Sanibonani babukeli emakhaya. Ngilapha kwindumane emini sengiphinde ngabuya ngangafika phambilini mayelana nezizathu engasenza kubafa okumthakatha nomama. So ngoba ngangishilo ukuthi ubafa ngiyaxolisa kakhulu kuyena, sengaphuma ekhaya ngikhuluma naye sendlala emqashweni. So inkinga engibhekene nayo ubafa uxolo akanginiki. Ngapha nomama ubhizi ngishayela ucingo mangiyibamba ingcingo ngitshela ukuthi akusebenzeki. Mangilivala ucingo umuntu usaphume kumina uvele ethi ama-message amade angithembisa ukuthi uzongibulala muthi kanjani. Ngapha mangibhalele ubafa ngimfonela nobafa naye akasayibambi ingcingo zami. So ebusuku mangilala phambi ayangihlupha, impilo yami imile. Lokho ngakwenza ngiyayisola kakhulu ubafa. Ngiyacela ukuthi ngoba sengiphinde ngabo kwidumane media ingisize kanye nabalandeli bedumane media ibe nami ingisize ikwazi ukuthi nobafa phinde futhi ngakho kusiqale phansi sizwane kabusha ngoba ubaba wayehlanzile. Lokho engakwenza ngoba mina ngiyayisola ngisho mangidla ngiyicabanga lento engayenza kubafa angiyithandanga. Konke lokho ngakwenza ukungazi nokungaboni angenziwa umama. Even manje ngiyakubona konke lokho futhi ngiyayisola. Ngiyazi ubafa kulolo ukuthi kube lula ukuthi engixolile, kodwa bengicela ukuthi idumane media ingisize kakhulu ngiyayidinga. Thanda ukubonga ngithuka kwidumane media ngisize lapha kumina izwelane nami. Seyimini igama uhloniphani. Okay, ungathanda ukuthi simfonele ubafa wakho? Bengathanda kakhulu mhlawumbe zami ingcingo ngasayibambi mhlawumbe ngalibambe la ekhaya. Yebo sabona baba. Baba ukhuluma nohloniphani. Yeah, Eh okay. bafo ngisaphinda bafisacela ukuthi ungixolele bafente enze ngilapha kwidumane media. Ngifona khona ingcingo zami. Lapha. Aphinda futhi kwaba indumane media. Yebo. Yini ngifuna bafa? Bafo ngobona ngase ngahamba ekhaya ngicela ukuthi ungixolele kakhulu baba. Asafuna ukuthi ngiphinde mhlawumbe ngiyakudinga bafo. Ngiyakudinga kakhulu bafo. Manje nabafu khona ungitshela ukuthi uhambe ekhaya ngesizathu sokuthi uhanjiswa yimina. Cha akunjalo bafo ngangisomama ukuthi ngizobonza ngoba ngisho bafuna uzoqhelakela umama into engizama ukuyenza bafubonze ngiqinisile bafo. Njengoba ngitshele nje mfowethu ukuthi-ke le nto le Petro ngikhuluma ngayo nokuthi naniyenza futhi noma wakho kusekude ukuthi ngixole kuyona, hhayi ngoba nakho ngixabene nawe, hhayi noma kukhona inkinga ekhona, kuwukuthi nje kuphela mina ngaphakathi enhliziyweni yami angakabi nalo uxolo, kodwa asikho isidingo sokuthi kube ukuthi ngiyalifosa uxolo ngoba nje mbona sathi uxolo uyalifosa. Ngikhuluma nawe ngoba nakho mina angakabi right enhliziyweni yami. Ngiyakuzwa bafo futhi manje bafo impilo yami emile ngiyakudinga bafo ngaphela. Even amaphapha ami abuhlungu kakhulu bafo ngiyakudinga. Ngeke futhi angabe buhlungu amaphupho akho engabi right ngoba vele izinto enganizenza noma wakho vele zingcolile. So ulindela kanjani ukuthi izinto zakho yilokho? Bafo ingakho ngikudinga futhi ungidodise uqale phansi ungidodise bafo. Hey, angazi futhi angazi wangempela futhi angazi kodwa yazi Yebo ngoba vele kule mpela sonto angenzi lutho. Awuzami ukuthi ubuye noma sizame indlela ukuthi sihlangane, ngizokufonela mina kodwa ungamtsheli uma wakho ukuthi uzobukhona uzobuyile ngoba lento le ngifuna ukuthi silungise sobabili mase bawuthi siyabonisana ukuthi siyakuphi nayo. Hayi bafo ngajabula kakhulu noma yini bafo ngihlezi ngilinde ucingo lakho bafo. Okay, akulungile mfowethu nami ngisabhizi ke la. Ngiyabonga kakhulu bafo. Okay. Ngithanda ukubonga idumane media ubafo sikwazile ukuxhumana nawe ubafo walibamba ucingo la ekhaya. Ngiyathemba ngoba mephelele lesakulona singase sihlangane naye. So ngiyathemba ukuthi konke kuzohamba kahle. Ngithanda ukubonga futhi nabalandeli bala ekhaya support abasipha nabayibhalisa la ekhaya. Ngiyabonga kakhulu kwindumane media. Hayi ngisale kahle babuke kuseyimini Hloniphani.